kwenzeka. Hawu siyabonga uNkulunkulu. Amen. Umakhelwane wakho uthi hayi makhelwane waze wamuhle. Amen. Awubuke nje umsebenzi yomusa. Awubuke nje umsebenzi yomusa. kaNkulunkulu asenzela wona okhipha into enjena. Ayikhipha into enjena uNkulunkulu. Lapho usathane njalo eke wathi uyaqala uyayifathuzisa. Uyayifaka odakeni. Uyayifaka ogibeni enkulu. Makukhulunywa ngogibe ukhulunywa ngento mfowethu lapho okufakwa khona ukudla. Okufakwa khona into enqanelekayo kulento oyitarget yakho. Osufuna ukuyibamba. Ukuze mangabe lo muntu esondela ethi uzothatha uzodla bese tholakala ukuthi hayi usesogibeni kodwa uNkulunkulu elithandizwe kangaka wasitomula wasikhipha ogibeni lwabaquphi wangashiya ugibe kanjalo walephula hayi walephula ukuze lingabe lisabana amandla okukhipha. Ingakho namhlanje sibona umsebenzi yomusa. Yabona nje ngokucula lo mhlabelelo othi hayi kungumusa phezulu komusa. Uyazi ukuthi ake ngixoxele abantu bakaNkulunkulu. Uyazi ukuthi ukholwa iNkosi uJesu uphenduke uzalwe futhi ngisengimude kakhulu nje mase ngisekuphendukeni. Uyazi ukuthi imali ishunyayela izwi kaNkulunkulu kwazi izwi. Uyazi ukuthi kungumusa leyo. Lithi izwi likaNkulunkulu Jesu mayikhuluma namadoda kaIsrayeli ukuthi lalelani wemadoda akusisiwa balambile belambele uNkulunkulu ngokuba bayosuthiswa ngoba lento yokulamba inkamisa kwethu abantu belambela izinto eziningi emhlabeni kodwa kube khona abantu nje bona balambela into eyodwa. Abantu bayacrave bayafaka ama-status bathi amsabawelling ama-hot wings babhale bethi amsabawelling ukudriver iJaguar bebhale bethi amsabawelling ukuhlala emhlanga rocks kodwa khona into eyodwa uJesu athi babusisiwe abayisabawelayo babusisiwe abalamba belambela umbeko uNkulunkulu uthi ngoba labo bayophusiswa ngoba labo bayosuthiswa. Ziningi izinto abantu abayilambela emhlabeni kodwa engekho igaranti yokuthi ziyofezeka yini. Sigcina sifezekile yini kodwa khona into enegaranti ukuthi lowo olambela uThixo lowo olambela uNkulunkulu uyasuthiswa kuye. Silalela imisebenzi yomusa lento njengoba sithi kungumusa phezulu komusa asidlali. Uyabona izwi likaNkulunkulu lithi mashunyayelwa ukwazi ukuthi ulizwe. Abanye benu bayazi emndenini abazalelwe kuyo ukuthi kukhona ngisho abantu abalungile ngokwemvelo. Kukhona ngisho abantu abaziwayo nje ukuthi bona Nkosi yami izinto lezi ezaziwa ngazuthi zibe ngazuthi abazenzi. Bekhohle ukuthi sonke sizalwe ngaphansi kwesono sika Adam noEva. Akekho umuntu ophuma epure. Uthi uDavide mina Nkosi yami umame wathi mayengithabatha ngathathwa kuso vele isono kusukela emncane embalwa free from sin ngaphandle kaJesu. It is only Christ velwa engcwele phansi emagumbini obalomhlaba. Ngisho amakhosi akhonzwayo oShembe noNazaretha unyazi lwezulu lathi lazalwa lingaphansi kwesono. Kubalwe inkolo yoBuddha yathi mayizalwa yazalwa kuphi ngaphansi kwesono bazalwe khululiwe esonweni. Yingakho bathi makubheka kanozofuna incwadi ezulwini bathiwa makubhekwe ezulwini naphansi komhlaba bathola ukuthi akekho ofanele akekho negazi ehlanzekile ngaphandle kukaJesu Kristu ngoba uyena onawo amandla okuba azoyivula incwadi.
incwadi ephethe imfihlo eboshelwe ngey'mpawu eziyisikhombisa, ephethe ikusasa lethu, ephethe idestiny yethu, ephethe indaba la uNkulunkulu ngecebo lesalvation eliyophelela khona. Ziyachazwa ney'nhlupheko, kuchazwe nokunqoba, kuchazwe futhi nokubusa kanye noKristu ukuthi sizophelelaphi. So-ke kuwumusa phezu komusa ukuthi-ke wathi noma sekulidlile izwi sewulizwile, wathi mawulizwa-ke bese uyalamukela. It's a grace of God. Akusiko ukuhlakanipha kwakho, akusiko ukuqonda kwakho, akusiko ukulunga njengoba ngisho ukuthi kukhona abantu abalungile ngisho emndenini kwazi ukuthi sami loyo nje bandla akathi nxa ngisho lokhu kulunga-ke kwamehla abantu. Yayibona? Kodwa lento ye-grace esikhuluma ngayo ikwazi ukuhamba entweni engasafunwa ehluphayo. Uthola ukuthi sinabantu, uthola ukuthi ngisho abazali basenebudispoyinile bamrejecta, bathi akabe yinto ephile emgwaqeni, bathi akahambe yoba yiphanga, ilanguage ecommon esetshenziswayo. Kodwa imisebenzi yobusa kaNkulunkulu endlula iqonda uhamba umusa ugwegwese umusa wehle uyongena ephareni, wehle umusa uyongena ngisho nakumuntu ekuthengisa ngomzimba ephoyinti. Lithi malehliswi alizwe bese eyahlabeka liyamkhonsuma, liyamngena limsebenze, ngoba lento ayiyi ngemisebenzi yokulunga kwabantu kodwa iya ngomusa. Yingakho noma usuyitholile kufanele wazi ukuthi you are sustained by the grace of God. Yabona ngaphambili mawuhlehla ubuyele emuva kwiTestament elidala, uNkulunkulu beyenza umsebenzi ehlala nabantu, kodwa manje ubuthola ukuthi ufika uNkulunkulu ababiza abantu ethi bayembiza umuntu, ambize uNkulunkulu umuntu exegezela engenamandla. Ubiza uGideon uthi weGideon qha welinamandla. uGideon nginamandla kanjani ngoba mina ngicashile ezivabeni ngokuba ngiyasaba izitha ngoba ngizibona ngiyinto engelutho, ngizibona ngiyinto mina enqotshwayo, ngizibona ngiyinto ehlulekayo. Kodwa uthi weGideon qawe igama lakhe lihamba ne-name tag ye-victory. Ngoba kanjalo umuntu mayisehlangene nenkosi uJesu. Sahlangana noJesu sitshela kuthiwa sinamanzi amnyama ekhaya akhona avimba izinto ukuthi ngaphumeleli, niyaphoswa niyathakathwa. Uyayibona into enjalo? Kodwa ngoba mawuke wabonana naye uthi ebiza ngelakho igama lokuzalwa bese kuba khona nelinye akunamathisela ngalo. Amen. Wananyathisela uGideon ngokuthi uyiqhawe elinamandla. Wathi mayisezwile ukuthi uyiqhawe elinamandla wanamathela, wabamba, wakholwa. Wayesethi uNkulunkulu ngihamba ngawo lamandla enginikezile wona. Ngoba wonke umuntu osuke ephenduka ebhekana noNkulunkulu, ehamba noNkulunkulu, kukhona amandla uNkulunkulu asuke emphile wona. Kukhona ngisho amandla oku-unlocka izinto ezivalelwe kuma-storages amandla obumnyama ngenxa yokungabi naNkulunkulu. Shothi kade nihamba abathandazi nishwathiza nenza yonke lento ngenxa yokuphenduka komuntu oyedwa. Waphenduka lo muntu walungisa i-relationship yakhe noNkulunkulu bese ziyabhoboka. Uthola ukuthi nabangazange baphenduka begcine bethola ama-fruits okuphenduka kwakho ngoba wena uhambe wayo-unlocka ezweni likamoya lapho izinto eziboshwe khona. Usubahambele wena. Kukhona omunye babeshadile kubo baze baba bahlanu ama-girls amantombazane emndenini kodwa iy'ngane zingatholakali. Washo ukuthi nangu manje lona oyedwa nje useyaqondana noNkulunkulu, bahamba bathandaza, bahamba ngisho nezangale kwase-Afrika luthi ingane ayitholakali. Wathi mayehamba nje waqonda wa-unlock into, waqala yena wakhulelwa wathola ingane, walandela nowesibili, walandela nowesithathu, walandela nowesine, walandela nowesihlanu.
ngesizathu sokuthi ku-unlocke umuntu osehlangene nobani noThixo la zonke izinto enjani etholakala khona zivele ngoba konke kuwumusa kaNkulunkulu. Ngicela siye ezwenini kaNkulunkulu kuMatthew chapter 6 verse 10. Ngazi noma sinayini usifundela kahle bazalwane uzokwazi nje ukuthi asifundele kahle. Matthew chapter 6 from verse 33. Bese kuba Galatians 6 verse 17. Lawo mavesi nje kuphela bazalwane. Awekhamayo isizoxoxa ngawo namhlanje. Matthew chapter 6 verse 33. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenyezelelwa yini. Galatians chapter 6 verse 17. Mangingabe ngisakhathazwa muntu ngokuba ngiphethe emzimbeni wami izimpawu zikaJesu. Baba siyabonga namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho liyaphila liphefumule nguwe uNkulunkulu ongamandla sonke ngalo namhlanje egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sizoxoxa ngodaba ukuthi take care of God's things. He will take care of yours. Iphinde bazalwane. Iphinde. Ukuthi take care of God's things. He will take care of yours. Ebese thike kuMatthew asimfune umbuso wakhe. Simfuna umbuso wakhe kenjalo ungahambi kodwa ngoba umbuso kaNkulunkulu awubi yinto nje ehamba yodwa eceleni kodwa uyahlangana futhi nokulunga kukaNkulunkulu ngoba kakhulu siyaxoxa ngombuso kodwa sikushiya ukulunga kwakhe uNkulunkulu. Kanti uma sixoxa ngombuso siuhlanganisa nokulunga kukaNkulunkulu. Lokho kusithatha kusibeke size sifike ekuthenini asisenawo umkhawulo la esizokwazi khona ukuthi kuyokufika khona isikhathi la sihlukana khona noNkulunkulu. Kodwa siphila sibabantu asebe embedded kuNkulunkulu uze kube phakade ngoba umbuso kaNkulunkulu uhamba nokuphila ophakade. Amen. Yikho ethi okholwa indodana unophilo phakathi udlulile ekufeni wayisengena kuphi ungene ekuphileni noma ngabe kuthiwa sendibona ihesi ikhona ibhokisi limile kodwa udlulile kuphi ekufeni ngoba manibona ihesi kuloyo muntu aniboni ukufa kodwa nisuke nisabona ukuphila. Kuyenzeka nimbone ehlele esihlalweni umuntu exwayiza kodwa uma engekho embusweni nasekulungeni kukaNkulunkulu loyo muntu ufile. Amen. Noma engaphila xwayize noma engaphila athi kumnandi emhlabeni siya enjoya sidlo busha bethu kodwa uphila loyo muntu efile spiritual death. Kodwa lo ophila efuna esembusweni efuna ukulunga kukaNkulunkulu uphila enokunqoba futhi uphila enepower neauthority nedominion.